Emhlabeni alikho, emhlabeni alikho. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Ngiyaniloshisa nonke bantwana benkosi, egameni lenkosi. Amen. Ngiyanidumisha. Angikulimali. Amen. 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 Mina ke Dlamini. Ke a mo rata Morena Jesu. Amen bazalwane. Hallelujah. Angeke ngisebenzise umbhobho. Amen bathandekayo. Noma ivoice yami inobugavinyana. Kodwa ngizocela ukuthi uma ngabe khona ongangizwa kahle asondele ngoba unetulo inkosi oyisake imbusise. Amen. Ngiyanibingelela abantwana benkosi ekuseni egameni lomfelwa nguJesu Kristu. Igama lami nguZodwa uNasibande, ngishadele kaDlamini. Umusa wenkosi-ke ube nani. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungivulele lethuba ukuthi ngibe khona phakathi kwenu. Bengingaplananga ukuthi ngibe khona, kodwa kuye ngomusa kaNkulunkulu, ngoba ayikho into ozenzela yona. Uthi umbhali wezwi lenkosi, thina siyahlela bese uNkulunkulu uyaphumelelisa. Kuko konke bathandekayo, nginalamazwi enhliziyweni yami. Siyanithanda, sifuna ukunibona nifika ezulwini. Inkosi yomusa-ke inibusise. Ngenzelwa-ke bathandekayo umusa uNkulunkulu wangithethelela izono zami ebengizenze mina ngamabomu wami. Akekho umuntu wayengikhombe ngesibhamu, akekho umuntu wayengiphushe ngenkani ukuthi ngizenzele zona. Nabazali bami bebangangifundisanga isona, kodwa lezono zami ezenziwa yimi ngazenza mina ngamabomu ami nangokubuze bengqondo yami. Inkosi yomusa ingibusise. Ngiyavamisa kaningi ukusho lamagama ukuthi abazali bangakunika yonke into ekhona emhlabeni, kodwa angeke bakufunze isono, angeke bakufunze into ephambene nokulunga. Into ephambene nokulunga iqala la kweyakho ingqondo. Inkosi yomusa ingibusise. Nginanamagama abathandekayo namhlanje ekuseni ukuthi ningabantu abasha bakhona. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe khona nani. Nami bengizolalela izwi lenkosi kanye nani, kodwa ngoba sengikhona phakathi kwenu and ni-combined ngama-teenagers nabantu abasha, hawu sonke angithi siyakholwa sezulwini. Inkosi yomusa ibusise. Singaqhubeki, vula izwi lenkosi kuBaroma chapter 6 verse 23. Sizoqhubeka, inkosi yomusa-ke ibusise. Nginalamagama bathandekayo kulesikhathi lesi enginikezwe sona ukuthi uNkulunkulu uyanithanda. Uthi uma kubo izwi lakho Jehova liyisibani ey'nyaweni zami. Inkosi yomusa inibusise. Okusho ukuthi la uhamba khona kumele kube nokukhanya, ngoba izwi lenkosi yilo elikukhanyisayo. And once walahlekelwa yile light bekhulunywa ngayo izolo la, angeke uze uyibone indlela. Endlula umaHebheru asho lamagama athi gijimani ngokubekezela kulo mncintiswane eniwumisilweyo. Yeah. Sonke labathandekayo, eyi-teenager noma usenesikhulu noma ungakanani, kune-race oyimisilweyo. As long as ukhona emhlabeni, akunandaba noma uzalwa yisangoma noma uzalwa ngumthakathi, une-race empilweni okumele uyidlale. And uNkulunkulu makakuletha la, ukulethele ukuthi ukhonze yena. Hhayi lento bese sinde sesiyayenza. Inkosi yomsa ibusise. UJeremiah uthi ngakudala wabaqotho. Ngawase umuntu uzifunela wakhe amacebo okuphila. Ngoba abantu bayazama bathandekayo ukuzifunela izinto zabo ezingafunwanga uNkulunkulu. Inkosi yomsa ibusise. Kodwa bathandekayo nginala magama okuthi gijima i-race yakho ngendlela uNkulunkulu akubeke ngakhona. Uma kugijima i-marathon ukweyakho i-lane, and maweyakho i-lane awuzukumshayisa omunye umuntu ngoba nawe ubheke umklomelo. Inkosi yomsa ibusise. Ithi nezwi lenkosi bathandekayo, gijimani ngokubekezela nimbhekile uJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa. Inkosi yomsa ibusise. Kuyingozi ke ukugijima ungambhekanga uJesu, ngoba phela kuyenzeka umuntu agijime. Amen bathandekayo. Kuyenzeka umuntu agijime angambhekanga uJesu, kodwa abheke ezinye izinto. Amen bathandekayo. Angizukungena kuzo, ziningi kakhulu ubaba Dlamini akhulume ngazo la. Athi agijima kule race yokukholwa ababheke ezinye izinto. Bathi mina ngilethe into eyodwa namhlanje kuthi gijima ngokubekezela ubheke uJesu yena yedwa ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa. Inkosi yomsa ibusise. And once wa-program ingqondo yakho ukuthi le race engiyigijimako ngibheke uJesu, awuzukuphazamiseka. Kodwa wena wagijima kule race kunezinto ozibhekile, nezinto ozifunayo, nezinto ofuna zingenelele endleleni ugijima, awuzukuyiwina le race. Inkosi yomsa ibusise. Funda mntana sekhaya Roma 6:23. Amen. Inkokhelo yesono kufa, kodwa sipho semusa saNkulunkulu sikuphila lokuphakadze ngaKristu Jesu inkosi yethu. Amen bazalwane. Inkokhelo yesono kufa. Amen mathini. Amen. Ama-teenager bathandekayo ayakholwa. Amen bazalwane. Kazi ngimpi manje. Abantwana abaningi esinabo bazelelwe la. And yazi bandlamini umntwana ozelelwe la, ngeke kukhona ukukholwa kwalo muntu ngoba usonto esontweni lasekhaya. Ukhula la, akhule akhule akhule, baze abafundisi bamenza ikholwa. Kodwa thina bomama ngoba singabo-clevernyana, so mina ngivele nje ngazi ukuthi noma bangamenza ikholwa, yimbuzi yami nje lo, akazange nje sekakholwa. And omunye akhule bathandekayo aze abhabhadiswe, selokuthiwa uyakholwa, abe aqine la emlomeni. Hey, ngoba angazi lama-voice, angazi ashe onke lama-voice, bantu bangakwazi ukuhlabelela, ngoba ngalesikhathi bantu bakwazi ukuhlabelela, kulesikhathi benza kakhulu amanyala, babajike baphinde basihlabelelele. Inkosi yomsa inibusise. Bathi khumbula kunenkokhelo yalento yenzakho, kufa uza.